ubaba wahlangana nomakhelwane bekaShoprite ehamba nomamncane yabona beqhuba amathola ayi2 egcwele igrosa. Wathi umakhelwane ngasekhaya yo Dube wazi wasebenza ugrosela ingane ilize ingane ziyahlupheka. Lokho entombazane nje kuwasha amawashingi abantu lapha edlange zokuzokwazi ukuthola ukudla. Ngiyakhumbula sasisurvive ngokuthi sihambe siye euniversity lapho ngoye masibuye esikoleni nje ukugumula uniform uye emakhishini uyoma ulinda ama students. Abanje ama students afunde euniversity ngabo 2006 2007 2008 azoyikhumbula izingane wakuthiwa amadabuka. Sasiphila ngokudla emgqomeni lapha euniversity. Students afunde eUniversity of Zululand ongoye 2015 yaphansi uNkulunkulu ababusisa. Sasiphila ngabe ukudla eplatini. Thina babesithulela ku plastic omnyama konke lokho kudla amathambo kuhlangene konke amathishu kuhlangene yonke phela eplatini yazi ukuthi umuntu eqeda ukudla uthola nomlomo afake lapha yana. Sasuqukula lo plastic omnyama every day siye ehlathini siyokhetha. Sikhetha amathambo, sikhetha irice eceleni, satha lamathambo siwafaka plastikini siyawathwala sihamba nawe ekhaya. Masifika ekhaya sofica ugogo noanti sebesilindile. Baba ngiyakhumbula ukuthi wayengakwazi ukuhamba nengqondo yayiphazamiseka yabona futhi engasakwazi ukuziyela etoilet. At that young age, grade 7, grade 8, ngangimqukula ubaba ngimgeze ngimshintsha ibhloko ngoba wayeyimoshe. Kunesikhathi la khona wakwangiplanela irape.